told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. You're too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ngeke ukudla mfethu. Ah mngani wami, ndingalayithi nesibuba sonifuna khona. Yabona belungu bakho wena ulokhu ufuna ukuthenjwa lonke ixesha. Why sithi sasukuma nisafuna ukushuka mina ngeke nibheme mngani wami. Ami uthini ke ngami ngingabhemi mfethu? Mina ngingabhemi uthini ke ngami? Sebenzela mina lokhu, sebenzela wena, sebenzela mina. Emthizozo, sebenzela mina binti yakho. Mfethu ngeke mfethu. Kodwa lo mlungu lona yazi into ebendiyifuna pha kuye. Njengoba bethethe usenyusela imali, andazi kuzosenyusela malini Mthizozo. Angiyiboni mfethu, indaba yalana mfethu yabona ngiyesola mfethu ungaleli abazali bethi umuntu akafunde mfethu. Wezipho. Oh, osiyami nasonke lesilingo samastende yebo. Oh, come on. Indaba washo ukuthi ngisilingo manje. Awu awuzazi ukuthi usilingo empilweni yami. Kodwa uyibona ukuthi muhle kanjani? Gosh, isibuko sike singitshela ukuthi muhle ngiyabona. Wezipho, woza sondela Zipho. Buka la. Ungazizwa unjani nje Zipho ma ungaba nalo sofa endlini yakho? Mase sifikile isikhathi ngiyothenga usofa ngingakwazi ukuthi ngiafford. Ngiyabona. Yazi ukuthi muhle kanjani Zipho. Siya. Yabo mase unginikeze uthando. Ungithande ngokuphelele. Ngifisa ukutshela Zipho ukuthi kuwena asikhona isidingo sokuthi ukhokhe ngishiye rent la ekhaya. Ngobani? Wayengamele ngikhokhe rent. Sipho kanti usho ukuthi awuboni ukuthi ngiyakuthanda Zipho? Ngosami kanti amehla wani. Nawe awuboni ukuthi angikho interested kuwena, that is why ngithi. Basho ukuthi kumnandi ukhokhe rent la kuwena. Vele ngizele kona la eThekwini ukuthi ngikhokhe yona rent njengoba udadewethu esahamba. Khululeka ngiyayi-afford, ukuba ngiyi-afford ngabe sengizele kuwe. Ngiye ngikuhluphe yini mhlampe? Ngakhona ekukhokheni yona irenti. Kodwa mina ngumastand olungile. Akekho futhi okuphikisayo lapho ukuthi uyena umastand olungile. Uyamazi ubheka ungcolosi lo. Hey akayibheki iqashi zakho. Kodwa mina awungingelosi inkosi yami ngilungile. Ngiyabonga. Compliment ongiphayo kodwa ngiyabonga futhi. Ngeke ngize ngikwazi ukuhlala mahhala. Kunjalo nje futhi hayi ngoba ngikuphoxa. Ngiyabona nje vele ukuthi ubongizwela so okwamanje ngisa-afford mhlawumbe mangasa-afford-ke ngiyoke ngivele kodwa bengingazile ukuzodayisa ngomzimba la eThekwini. Bengize ngoba ngizofunda njengoba ngingakavuleleki amathuba, it's fine ngisakwazi ukuthi ngi-afford njengoba ngisavuka ngiyemsebenzini. Kunokuthula senengane manje. Hey, hayi bo. Engingabona kugijima okuyingane lapha nokuthula. Yona. Unokuthula ndiyazi nyana. Usubaba bafo. Hey, lendoda uyazi kunokuthula sengisitsho wena kayisendithetha ke lapha iqiniso mngani wami ngoba ndiyazi thina sobabini siyaphilelana. Uyabona into eyenzakalayo? Kodwa yakho le ngane le moyibheka wena. Emoyibheka kodwa uthi yakho le ngane. Unokuthula ndiyamsola. Uyazi into yomngani wami endibalekise kunokuthula. Kahle kahle noma wengane zami waseqalekeni. Kwakunguye qha ndomnqina ukusapota, hayi ukusapota ndivani nawo. Hayibo, kanje. Ngiyakutshela ntakama. Nje. Imake ntakama siyaphi? Ngoba sekulethi manje kusamele amaphoyisa. So siyakuthemba ucongezela phela wo. Uthemba utshela. Uthemba lo wekigaba. Eh. Lobengixabana naye. Eh, ngiyamthanda ngicabanga futhi ebuyile manje emsebenzini so ngiyacela. Ayisindi. Hawu ngiyacela sambe. Hawu. Uba ungixelela ngani, ngixelela ngoboy, uba khona uboy tontoni, andisamanje ndifuna uke ndimbone namhlanje. Hayibo. Alright boy. Ungubani pho igama lakho? Ungubani igama lakho? UJuna? Hayibo, boy sowukhule kangaka kanti? Sowukhule kangaka? Umama uyakusa crash? Pho wancela isithupha umdala kangaka yindaba? Awuqaqekanga yini? Awume ndikubone. Hayi ngeke ungathi ngomntana wami ludlala ngami nokuthula. Ngibheke ngempela ungimala njalo nje ingane yami ukhuluma nayo kanjena nje ayikho indlela okhuluma kanjani nengane yami kanjena. Hayi nokuthula ngeke itheni mina ndandingeve ndinze ndisakhula mina ndandiqaqekile. Ubhizi upena ingane ingane uyayiguna uyisondeze kuwena njengoba kwayo. Awuyiphathi nje ukuyiphatha. Yami lena ikhathele kanje ayibona nje iyozela mina nengane eziqaqekile nokuthula. Lena kuyongane yami impela lena. Maboy akuyona ingane kuma kwenziweni. Hayi akuyongane yami lena. Hayibo ngiyalinga ngempela. Yilento engayithandi ke bheki ifo yenzayo ngempela. Nokuthula ungitshela ukuthi ile ngane yakho lena. Ingane yakho lena. Awuthe yami ngani ngayenza ngedwa yini? Usungijwayela wena. Nokuthula ngeke ungixelele lento uyithethayo. Umntwana semngaka ungaqaqekanga ngolhlobo bekufanele uba lo mntwana akhiphuke lo acace akhuphuke. Acace nje. Ngibona nje uyathithiza nawe uphinde ezantsi ngoku kubalekani pho xa ndingutata. Ufuze wena mawuthithiza nalezi febe zakho lesuhlala nazo. Ingane izikhulu bengayikhulile manje lengane le 2 years full mawufika uzobona ingane manje. Hayi nokuthula ubona ngixelelela xa ndandicinge ndakutshela nje ngakutshela wakubona isisu awuthi ngadala isisu ngasibona isisu ndimphela engaphumi icala lokumele ulibaleke mongaliboni ndandingaliboni. Ngathi akukho umuntu nje la. Hayi bakhona chief. Ngiyakutshena nangoku ndisasho nokuthula akuyona ingane yami lithithisa kanje. Akuyona ingane yakhe kabani? Akuyona ingane yami nokuthula. Shuthi ngayilala mina. Cela mina nokuthula ukhona omunye umuntu ubuthandana naye ngoba ubulokhu usithi emsebenzini ndingakwazi kuphelele ngo-12 kukhona pho sowubuya khona emsebenzini. Hayi hayi. Umuntu masuke emsebenzini usuke emadodeni. Kungenzeka ubungayi emsebenzini kuphelele lapha emadodeni enokuthula. Mina bendifuna ukubona lengane nangoku ndiloko ndizoyibona lengane. Lengane akuyoyami ndisasho. Wena usuthole elishisayo wasukhohlwe lengane lokuthula usukhulula. Untangami ndihlala nontangami ngopha endlini. Hayibo futhi ke nokuthula mina ndizoxelela kona. Uyabona namhlanje ndidlule kokugcina kwakho. Ixesha liyashaya ngoba bekufanele uba ndibuye. Angizange ixesha lakwenzale. Bekufanele uba ndisendlini. Awuyindawo ke namhlanje ke ngitshela nokuthula bekufanele uba ndisendlini. Hayibo asidlile nalengane la. Nontangami nendithandana naye. Ngeke ndiyimele ukuthandana nawe. Nokuthula ngakutshela ndathi ngeke angidlile nami. Ayidlanga. Hayibo linda wena nje. Angithi ubufanele izophelelwa ngubani? Wena nto njani? Wenzani? Ndiyasebenza ndisebenze lo wasendlini. Bengikwazi lengane le akuyoyami. Yabona ngifuna ukwazi into engizoyisola ngayo ngoba engafika laphana kwakho. Uzoba konakele. And nokuthula uzohamba uthi makhelwane ngeke ngiyenze lo nto nokuthula. Ndihlala nontangami phaya sizokushaya futhi bukwafika. Thina ngeke siyivume lo nto. Awusho ke mangabe singasekho le ntombi yakho sowedwa uyakwazi ukungishaya. Uyakwazi ukungishaya mina. Nokuthula uyakwazi ukungishaya ngiyabuza nje endlini. Angindaba into zasendlini ngibuza ukuthi uma ngabe uwedwa uyakwazi ukungishaya yini? Bendikushaya ungandibophisa. Bendikushaya. Thula ke thula. Bendikushaya nokuthula. Uzokuthengela umama uzokuthengela ama chips nomkhulu yes? Hayi, umntwana othithiza ngolhlobo angowami lona, angowami nhlobo ndiyahamba futhi lapho. Then phinde ndidlule nokuthula nizobona lo mntwana. Angishela imali yamaphempasi ebusuku yangihlupha ngomchamo umntwana. Cela imali yamaphempasi. Wezipho. Wezipho. Oh, Nkosi yami. Kodwa yini? Kwenze njani kanti? Ngisabhiza kubonakala. Zipho. Uyaqonda kabanzi ngithi namhlanje ukuthi usuku lokuthi awukaKhesari kuhlale eKhesari. Nkosi yami, yebo masitende wami omuhle ngiyakwazi lokho. Namanje ngithi ake ngizothatha okungokwami irent. Usenginikezile uSibu ngalo. Usikhumbuzo unginikezile ngalo. Sengize kuwena. Ngicela ukubuza mhlawumbe usuku seliphelile? Alikapheli la bese liphelile nikusikhumbuzo. Kodwa kusamphela kuya ngokuthi umuntu ipayment yakho uyithola nini. Nami ngisalindile ekhaya uma uzongifakela imali. Indaba ongasho ukuthi awunayo imali. Hayi ukuthi anginayo imali bazongifakela ekhaya imali. Yazi wena ngakutshela kahle. Namanje ade ngikutshela kahle ukuthi asikho isidingo sokuthi ukhokhe irent mangabe ukuthi iyakuhlula. Wena nje uma ngiwenza into eyodwa uvela ungiqoma. Ngoba ngiyakuthanda. Ngikutshelile ngathi rent iyangihlula ngithi ngichazele ngathi ngisalindile ekhaya bazongisendela imali. La Zipho ngikhathele ukuyibekezela lento yakho wena. Every time mangabe ngize la sekuyinyanga yesithathu manje. Uhlezi ungitshela ama excuse uma this uma that. Yini inkinga yakho ngempela? Oh shuthi that is why ufuna ukuthatha advantage ukuthi ubone ukuthi No, I'm not taking. I'm not taking advantage. Uyazi kahle ukuthi namhlanje fanele okaKhesari kuKhesari. Ngiyakwazi lokhu usuka lingakapheli. I'm running a business la. I know. I'm running a business, so anginasikhathi sokulindana nawe. Inyanga yesithathu manje ungitshela ama this and that excuses all the time. Angazi ukuthi ufuna ngize ngithini, ngiyasho ukuthi ngisalindile ekhaya bazongisendela imali. Wena nje dedela lento ungiqome uhlale ngokunethezeka. Siyami, angazi iphi language ofuna ngiyikhulume ngoba isiZulu awusizwa, isiNgisi awusizwa. Yiphi enye mhlawumbe ozoyi-understand language? Zipho ngiyakuthanda. Musa nawe kulokhu uqinisa ikhanda lakho uzenza i-hard to get. Uyazi nawe ukuthi uyangithanda. Inhliziyo yakho ufakazi walokho. Obvious ngiyona i-hard to get ngoba ukube angiyona ngabe usungitholile. Okay, asenzeni nje. Yeah. Akuthi kushawa u5 namhlanje. Imali yami ingilandele sezwani. Or else? Or else? What? Uyangiqoma. Uzokucheka apha mngani wami. Hayi Bhekzini mfethu, hayi ukuthini mfethu, angazi mfethu ngiyasola ngathi nginesinyama mfethu, yazi into zami ezenza ngakhona mfethu. Khumbula le promotion emsebenzini bengiapplyele. Hayibo. Ngiyakhumbula mfethu manje, ngiyakhumbula mfethu. Uyabona bengithembile mfethu laphana ukuthi ngizothathwa laphana mfethu. Into evenza kuvele kwathathwa omunye umuntu. Uthathwa omunye umuntu. Imo belungu kanti banjani mfethu? Kuvele wafaka umjiko usihle nguye ungenile. Wasisebenza kanje thina sobabini. Ima ngosikhonyiso manje senza yonke into phaya. Ngiyakutshela mfethu kwafaka usihle. Bayenza kanjani lento belungu bethu? Kodwa manje Bhekzini ukhaliswa ubala mfethu. Kusekuse kanjalo bangitshela bangifaka ama short time mfethu. Mina ngosi bangifonela kahle kahle ngihlale ekhaya. Awusasebenzi ngomthizozo. Mfethu ngibona bengikhiphe ngo12 nje mfethu lento kuthiwa umsebenzi uthi uphelile ngofonelwa ibona azi ukuthi uthini. Umlungu uzathi yena hayi uThemba ubekhala nongabikho right wamcabangela ngoba ndiyasho ndithi uThemba besohamba sobabini sigodwe kuthiwa hayi uThemba uye wakhala ungabikho right. Baqhuba lobuxoki babo lo abelungu kanti banani mfethu. Yes baqhuba wona lobuxoki. Zoke nizame noba ngomso ndike ndixoxe nemanager andiyibuze bakwenzakalani ngeke mthizo. Sokuthi ngosigqilazwayo thina emsebenzini kuyazi thina sizizikhukhula zomsebenzi kahle kahle. Ngoba amajita akasebenzi akasebenzi uyakhumbula umjita safike senzani sifike espan wafike wathayeliswa thina sisetshenziswa inzisemba manje senza yonke into. Yezwa le mfethu mina manje uchaze mfethu ukuthi mina umuza ukho umuze ngowakho mangasebenzi kanjini uba umuphi umuntu osifana mfethu ozongithanda ngingasebenzi mfethu ngoba isikhathi samanje siphila kusona mfethu kuya ngokuthi usebenzaphi. Mthizozo ndike mfethu andifuni ukuqhatha iyenzeka kanjalo ngoba uyabona xa ungasebenzi ukuthole nasendlini imama la kwakho nje uyakwazi ukuthi ningajongani ngalendlela benikade niphila ngayo ngoba lo muntu sekusebenza yena usasebenza uthi uyafika endlini sequmbile umuntu ngoba ubuye emsebenzini ngoba kusebenza yena. Sadalelwa thina madoda ukuthi sisebenze makusebenza thina uhleze ejabule ubuye uholile manje mina ngoba ngasebenzi mfethu kuzoba yini? Yazi sami khona ke la umuntu wami khale sami sicathule uyibonela nje nawe yabo idadewethu uhlanga kanti la. Yebo. Wow. Ezenhle TV. Ayibo musuyihlaza phela nawe. Oh nayiboza kwakuhle lana mfethu ayibo. Ayibo. Nca kancane. Ayibo uzothini umnyaza lombhede monza kanjena. Uzobona ukuthi udadewethu yabo. Uzobona. Uzobona la. Ayibo. Hayibo, ngenziwani? Ubani futhi manje lo? Udadewethu. Eh ngibuza wena. Ngisaxakwe lo hleli lapha wena ufunani ke nje la? Ha bengithi ngizobona wena ujabule. Emva kwesikhathi singaka after 6 months ungekho la Sandy. Uyangihlaza phambi kwadadewethu yazi. Uyangihlaza. Uthi awubona wena indaba. Bengithi uzojabula. Uyabona indaba yakho Sandy ngizogcina ngayo sisi wami kunjani? Kunjani? Awu ngixolisa ukuthi ngiyangithusa manje vele nenza njena vele soningenele nikhululeke nje endlini yami. Hawu saxolisa bandla. Ungaxolisi wena. Ngiphethe la. Sifice ungekho. Hayi nxa hayi uyabona ke. Hey Sandy. We Sandy. Uphuma phi? Uyangihlaza. Kade ngisemakhaya. Awukwazi ungitshela mina emakhaya vele usukuyihambele nje wena uzongena la endlini yami. He? Angisazi-ke. Angisazi. Awuphume kancane ngifuna ukukhuluma naye lo. Okay, dede singifica. Eh amadoda angiyalinga yabona ngempela. Sandy, senenza nje sivele soningenele nje endlini. Kanti angithandani nawe? Washa ngathi awungazi manje. Mina ngakuchazela kahle indaba yakho angisafuni ukuyisebenza kakhulu. Wena uhlangana namantombazane ingenele nje angisakwazi nokushiya ngivula indlela ngizobe sokungena. Ayibo. Uzofunana endlini. Ngazi ukuthi ngisike. Mengizobona wena nje. Emva uzongibona ukuthi nginani, uzongibona nginani. He? Yazi bengithi uzojabula, bengithi uzojabula. Uyangihlaza phambi kwasisi wami. Uyangihlaza. Uyabona Sandy, yazi wena unendlela yakho nje ukuvela usuvela ungenela ekhanda lami. Yabona Sandy, yazi bekuratsha kakhulu la ukhona. Bekuratsha kakhulu kula ukhona. Angikwazi manje ukubuya ukuthi ubuya nani, angikwazi. Uzobuya ukuthi ubuya nani. Ngizoba na wena. Khona inkinga lapho. Emva kwesikhathi esingaka ungifonela ungenzeli lutho. Hayi hayi sendayi ngeke. Awuvele ubuye la uphuma khona. Ngeke mina nenkinga eningi kabi kabi. Inkinga zani? Yabo nje futhi angazi uze ngitshenele. Ngeke ungifica ngihlale ngineyinkinga. Ngifica uhlalele ke ngoba dungekho uphuma kona nje. Qhamusa uzongithethisa la. Wesindi. Wesindi. Yazi manje mina nginanenkinga ukuthi ngisafunana nomsebenzi njengamanje. Phela uzongiedela stress. Ngizoqedela stress ngoba uyajabula. Into ozongenzela yona Sindi ukuthi nje uphume ingane yakhe ekulindele lapha. Ungishiye la endlini yami. Ungishiye. Hayi anginandoda ngihlalele la. Hayi anginandoda. Hayi nxa kanxa uyalinga. Ungitshele musu right yeso. Hawu. Hayi ngiyalinga. Hayi shuthi mina ngeke, hayi shuthi ngofa ngesifazane impela ngiyazi phela lento le. Hayibo. Uqhamuka Sindi. Uwe nona. Mfethu hamba kanjani? Kuhamba kahle hamba kanjani? Angikhona mfethu, ngikhona mfethu. Nqaka mfethu. Uqhamuka yazi ngithi sesipanini mfethu. Ngisuka endlini yakho mfethu, ngisuka kuyokucinga endlini yakho ndiyafika huko. Kanti uhlelaphi uhlaleleni apha? Phela nginiki mfethu ukuthi ukhona. Nqaka ndithi hayi namhlanje ngoba esipana singenanga bathi abelungu asiphumuze igazi ndithi andike ndicheck ipinti yami nqaka ngoba ndisaze-stress endlini. Esaba impilo yami mfethu sengihlala kanjeni. Isikhathi esiningi ngiyavuka nje mfethu ngigeze ngibe muhle ngizoma kanjeni mfethu edobheni. Athi umsebenzi uphelile phela kumina ibona le. Nqaka ungabisayiphatha loo nto yakho mfethu. Uyazi esipani? Abasakhulumi kwanto bangathini sithi abelungu andibeva ngoba bethetha nganto uba hayi kwathini unqakanqaka hayi abayithethi loo nto mfethu. And ngike ndeva ungathi khona namanye amajita asazonika i-short time njengawe. Ndiyakuxelela mfethu. Seni uyadlala mfethu. Serious nami nje ndiyabonga mfethu uba umuntu esebenza ingako ndikwazi mnganami ngoba endikwazi ukulala ndingakubonanga. Kabi anginiki yazi mfethu ukuthi ukhona mfethu. Ukhona uBhekzini. Wena ufana unganikobi wena Gawutana. Mfethu nginenkinga kakhulu mfethu. Bengazi ukucheka ntambama kwenzeka yibona lonto leyo. Akunjalo mfethu. Yabona kona. Awenze phela noma udrink mfethu wena phela uyavuka mfethu. Lento ukuthi izozo. Mfethu awuzame mfethu siyabo sihlale phansi ishaye noma ikholane mfethu sibukele nje abantu. Izozo ngesikwazi ukuyithenga la uhleli khona singaye endlini yakho mfethu. Yazi kwamna bendithi ngizokufica nalengane lesidudla sakho lesi. Kwenzakalani mfethu? Shiya lonto mfethu usho ba uthapsile. Uthapsile. Mfethu uthapsile mfethu. Hayi. Lomjita lona ngikwazi nqaka uhlezi uhleli naye uthapsile ngalo lonke iqendi. Nihleze uyabona into yenu ndiyayazi. Ngondiyaxa kunxanxa senivele nimthole kwenye. Bhekzini mfethu asinangxaki. Uma usenomuntu okuthandayo uzokwenzela izinto. Shiya mfethu indaba uthapsile mfethu yazi ungenzele mfethu inkinga. Angisaqondi noma wayefike ngoba nakhe ebona ukuthi ngiyasebenza yini mfethu. Uma uthini na ngomthizo? Mfethu uyabona ngathi ngikutshela ukuthi ngifaka ku short time mfethu. Angisasebenzi. Awusasebenza. Wafika mfethu abalimi. Labalimi mfethu isonto manje bakuphela isonto nje mfethu. Uyangibuza hawu kanti wena nxa usahlezi ulele nje. Nxa kanti wenzani ngempilo yakho? Uyizwa lonto leyo. Nqaka mfethu ugquma uchatha usenza yonke into mfethu. Ngifika ubhizi pha ukhala lo mntwana uba ufuna lonke lento ngiyenzela yena mfowethu. Ungazobuyelela kana ama prices nawanyukile benganosesenyukile ama prices. Hayi khululeka singaze nje uzubuyelele kude. I'm sure ushintsho uzobuya kumina. Oh igama lakho ubungangazisanga mina bese ngishilo ukuthi ngizonoze. Kunokuthula mina sisi. Ngisanda kufika nkosi yami endaweni anginamngani nje. Nkosi yami ngingedwa. Wena sisi ungakephi nendawo? Mina ngiqhamuka eNdwedwe le emakhaya bengize la shuthi ngaqeda esikoleni ngase ngeza la ngizohlala nodadewethu. Hayi kuyabonakala ukuthi uqhamuka emakhaya usenobuntu. Nkosi yami. Hayi singaya khona esitolo. Ngabe ungisizile ngane kwethu ngendlela nje ingane yami ihleli ngezinto. Nkosi yami ayikho inkinga. Abathapsile mfethu iyona ke lo nje vele wangishiya ke emva kwalokho. Hayi lokho ethi wena osebenzi. Hayi mina ngeke ke phela njalo nje indoda nje ihlele engasebenzi. Uthapsile sho ukuthi wayekuthanda kuba usebenza. Yazi kona wena, yazi Mthizozo kule nto uyishoyo enxakanxaka iyenzeka loo nto vele kwenye ixesha, kodwa iyanibhidisa uba uthabisile. Uyazi ngalaa mini ndandifika pha uhleli naye endibalela yonke into, uyazi uThemba sendifuna umshintsha impilo aphila kuyo and uThemba umjito orayithi. Mfethu ngigwadla ngampela mfethu xesha. Hayi bo Mthizozo, ngiyaqhuma ngenzela yonke, ngifuna ukuthi mengibone ngikhazimule uba le ndoda lena. Hayi mfethu ngeke umenzani ke and usamenzela into Mthizozo, usawuhleli phansi alo shame. Wena sowukhathele ezi zinto, ngulo mntwana wavazobheda. Yazi umuntu kwenye ixesha akamazi yena mntu amthandayo yena, okanye ngenzeka uqhele ukushayeka kakhulu endleleni ebedlula kuyo, uyabona? Ngoku akasathembi wena, kanti wena sowungixelele, uyabona mna ndiyakwethemba Mthizozo ngoba bendikwazi isosha lam. Hayi bengigijima Mthizozo, uyabona mfethu lo muntu mfethu angifaka mfethu ku slow lane mfethu ngihamba slow ngigijima ku fast mfethu ngabuya ngeza ngala yenza lo nto. Wamvumela wangena isandla sakhe. Uyayizwa lo nto mfethu. Wenza ntoni kwephula inhliziyo? Mfethu yabona legama sinxakanxaka mfethu manje ngisazi mfethu ngilethele inkinga mfethu, yazi inxakanxaka mfethu ngingazothanda mfethu eziningi kakhulu manje. Phela umsebenzi kuhamba abantu. Uyabona empilweni awuzame phela mfethu noma sithole noma kuyikholana mfethu ezansi. Asiye uyazi mfethu. Waze wangisiza girl ngendlela istress oba naso nje mangabe ingane ingenamanabukeni. Hayibo manje ngicabanga ukuthi uzoya le kude ngoba kade saba kangaka nje. Ungangibona ngihlupheka nje mntana womuntu ilosikhotheni lona ehoyise. Akazi nokuthi wazala. Hayibo Nkosi yami, hey bonke banjalo abantu nje bahlezi nje beqhushela amankantolo. Uhlala nomunye umgegedla wesalukazi athi mumusha athi ndanga yakho athi usenomntana wethu. Hawu mama wayengaboni ekuqaleni hayibo. Hayi emhlabeni umntana umuntu uyakutshela ungathi umntaka baba sazeliqeda usulishonile manje la. Ashonile nami ingakho ngifuna ukukushiya Mthizozo ukulale ekhaya. Kanjalo mfethu ngolalani mfethu. Ngolalani mfethu. Awu. Nxakanxaka. Nguwena enxenxe uphethe into ezikanje. Umthetho wakho kodwa ngiyawazi. Wena uze washiya sipani ungiqambela amanga lapho. Kwathi kanti na. Dadewethu kunjani? Hayi siyaphila. Hayi nxakanxaka mfana kuthi hayi uvukile lapha egamini. Uhlezi unje nxakanxaka uyakuyeke phela khulu. Bese manje uzongenzela amahloni uma usukuncoma kangaka. Right kodwa sisi wami. Themba awumboni uSindi ngoba izakhe ngifuna abanye thukeni. Sindi uzongibuza uSindi kanti indaba kaSindi angimazi uSindi. uSindi nokuvela soyahambela. Nxakanxaka. Ah mfethu uzofuna udade wabaSindi mfethu mba uSindi lo mfethu lo zami yabo. Wasuka ungibuyile mfethu. Ambuya nje usina kazomthola phuma kade mfuthu. Umbuke nangu Sindi phuma. Hey. Ngimdala nangathi uyakhohlwa lokho. Hayibo Sindi ngiyafumba ngempama mama. Ngiyawuthi umdala phela kusho ukuthi ngifuna ukuthi usaze ngempama. Uma kade ukhula. Mazothi uyephi kumama? Mungaqamba phela amanga na ugoqa. Sengikhathele izinto ukuqamba amanga manje sengimtshela straight uma uthi khona lokuthemba lokuphazamisa engqondweni yakho. Awusabuyi manje. Naw, ngathi uyakhohlwa lokho. Nami ngayikhipha phela indaba zakho uma. Sengamane uyikhiphe ntombazana nginendaba yibo. Hawu. Uphi ke yena manje uma? Uphi? Ulaphe ekhaya kade ufuna. Sambeni. Yami indlela iyaphela ke la ngiyangena sisi. Oh hayi ngisho ukuthi uyophinde ubonane ke phela sihlangane la sesitolo. Ngisize yokuphindana ukuthi inkosi ibusise. Hawu angazi ukuthi uhlala kephi. Mhlawumbe ungangithi direction wami la ngishona ngala. Ngiyabona nje lo muntu lapha yana ngathi sisotshela. Khona mhlawumbe mbili lapha ngathi ngiyosini. Uma ngibona nje indokuqala leyo kwa right kwami. Hayi udesho siyobonana kungikhombise lowo baba ke lo ongafuna ukona. Ebhekizini mfethu into ekanjalo mfethu ngibonga nje ukuthi ngikubone mfethu yabo. Ya sengadlala mfethu ukuthi ngihlale ngedwa yebo lonto le. Elokuhlala emini mfethu hayi. Kodwa ke hayi nxakanxaka sesizixoxe zonke mntaka baba. Injalo mfethu mfethu ukuthi andikuxoxelanga ezami. Ithini manje? Yo nxakanxaka mfethu uyazi kona ithini manje Bhekizini? Lela daba kanokuthula kaloku la ngane anokuthula leyo ngixoxela ngayo nxa. Ngoba wagcinile lapha. Yondile nxakanxaka manifika. Awu indoda manake manje ikhona kodwa lento abayishoyo ukuthi la ngane iyafana nawe. Iyafana mfethu. Hayi iyafana nxakanxaka ngeke ndikuqhatha akekho unokuthula ndayiphika phambi. Awubanjiwe. Ngaba ngathi ngiyayiphika unokuthula akafuni kwakuva waze wanishiya. Ndakhalala kona manje uyiphikelana ngoba phela nawe uyavuma ukuthi lengane vele ifana. Nxa uyandazi ingane ndiyazibalekela nxakanxaka ukondla mfethu uyazi ingane ndiyawathanda amashere kodwa lingathi mithi vele ndibone uba iyawurula into yonke so ungathi ngokuba indoda yayo uyishatile funeka uyitshelwe yonke into ndagcina ndisithi hayi ndilala ikona kona hayi iyafana yabona kwamna ndiyacabanga uba nabazali futhi ngebe bethethe enye into ngoba ndizibonele. Ayinqanqa ndathetha indaba ndodwa kanti kwenze njani ngoku? Ngilalela udaba lakho mfethu, yazi ngiyacabanga mfethu. Hey, yini nqakanqaka? Nqakanqa kunami ndithe apha esukwini la namhlanje ndifuna sibe sonke ngoba mfethu, ngiyakuzwa. Nawe uyandelula emqondweni, ngiyakuzwa mfethu, ngiyakuzwa. Hayi into zakhona mfethu, wona manje lento yokubala, manje Nokuthula uzomthini phela? Awugaxele phela lapha na. Nokuthula ndazi nami yazi yandibhidisa lento yakhe kodwa lengane ivele yafana ndanoba ilento oyiphika nakubona ingane oyiphika. Ivele ibe ende zonke ingane zami zinje yabona ngoba ingane zami ezelesho bangojonga into endicabukelayo uyangula uhlala endlini awusakwazi ukubona nqakanqa kanti impilo yabona ke uzofuna ukuphatha ke manje wenzani baba sibona sengathi nonkosikazi kanti anikagani uyabona akho ukuthi uma wengane awuthi umfazi wakho apho nginyathela khona nqanqa. Ya ke ndoda madoda ingaba indaba namhlanje bekuhlalisile wangasebenza. Hey nqanqa hayi bathe namhlanje liholiday kahle kahle nami beningaqondanga kahle kahle. Bangaba nalama overtime. Uyabazi kaloku xa besibane holiday ngithi siyadablisha esipani. Oh lento abangayifuni. Banansi indoda. Hayibo. Noma ijuice nje. Ngithula lo hayibo. Lakho. Hayi. Izimani lento nidlala yona. How's it? Namhlanje lamanqamu. Ah sinokuthola ukusibingelela kuyini? Ayishona nami wena. Bewuyinje ukusibingelela. Hayi bo Nokuthula. Mana iyona ngane lokuthiwa yakho lengane. Yona lengane athi hayi. Lengane safanele lena yabona lengane le person. Mthizimani. Awumyeke. Kusafanele kuyenzeke lengane safanele siyithathisise kogogo emakhaya. Bayiqwalasele kahle babona. Ibheko yonke into. Ibona uba yiyo ngempela noma ngiyithembe Mthizimani. Uyabona xa ngitheke indlebe zami njengezayo. Ayawushona lona wena uzalana wena. Nokuthula. Awume Nokuthula. Ngithanda kuwe ngokuthi ufuneke. Nokuthula usangenza lento nababa. Uvela benze. Semphakathi. Phakathini ushawutana nami mina ngihlala nomuntu Nokuthula. Hayi yabona ngiyangimele. Ndathi wena Nokuthula okokuqala wavela undizile. Yabona ingane yakho le. Ukungisithile ngesithunzi sakho. Wayenza ukuthi yona mayifane nami kanjani ngizifaka intozini. Imithi iyafanisa phela. Webhekifa. Usho ukuthi mina ngayibuka ngaphansi uzingane ifane nami. Ungenzeka Nokuthula hayi akuyongane yami le awusoza nangane nje mina akuyongane yami lena. Ufuna ngiphinde? Hayi Nokuthula mina ngihlala nentanga yami nawe. Ngathi ndiyeke phansi. Wena fanele udile nabantu odile nabo. Ngakuyeka mina. Namhlanje ntambama isikhathi 6 o'clock ngikufuna lapha na kwami. Namhlanje? Namhlanje ngo 6 o'clock. Maye ngakulanda kuzoba kwafika mina ngizokwenzani Nokuthula kwakho? Then besaya mina kwakho. Siqhubeka lesigcine khona. Hayi Nokuthula ndakuyeka mina sehlukana ngeke sibe sathandana. Hayi ke sengiqedile ngakushiya yabona lengane ngizokhombisa. Mina ngizonishisa lengane yakho. Usazongibona. Hayibo Nokuthula mngani wami. Uyena uboy lona. Hayibo oh. Ngicathulo zakho njani? Sikhule kangaka ngiyakhula mngani wami njani? Sikhule lengane yakho umusha. Ye madoda, ayibo futhi yaze yafana no. Uyayibona ifana naye kanjani? Ifana noBhekifu, ngiyakwazi ukubona ithombe zakho ungithumelele zona. Mngani wami, Mamzobo, lapho akafuni kuzwake ngayo. Hayi, kanjani iyafana phela uyena nje lengane uyena nje zihlalele. Kukhona iseqamgwaqo asitholile ahlala naso. Hayi, hayi uthi sintanga yabo. Si right kuyena uzongishaya naso mangimtshela. Awazijiphe impahla uthi iyalifaka le ngane. Hayi mngani wami ngeke funa sibambisane. Kahle kahle mngani wami ngine stress kodwa ngoba ususizile wafika ngicela sibonisa njani. Cha mngani wami ngiyabona mama. Yazi ngize ngijabulile lana ngithi ngizobheka ingane ngithi ikhona. Angikho right neze neze. Yabona umphefumulo umile mina ngedwa. Ungathi ngangingedwa. Kodwa mama kanti nganginomuntu. Ekhombisa ukungithanda. Engenzela yonke into. Ngimthume emfuleni. Amabhadi ayishumi uyawathwala ngisho uwathwala. Ewasha epheka enza yonke into. Ekorobha ngilala ngenzela ukudla. Engithanda uBhekifa. Hayi makhona mngani afuna simthathe ingane nje siye nayo. Ngifuna sibambisane ngizoyikhuluma le ndaba. Akakwazi phela ukwenza njalo ungondla ingane yakhe. Phela le ngane ifana naye nje ayibuzwa nje lengane uyena. Ucabanga singenza njani? Hey mngani. Ngifuna afunde isifundo ukuze angaphinde adlale ngabantu besifazane. Hey uyabona yena nje kodwa kufuneka isondlo, kufuneka sikhokhe isondlo salo mntwana. Ngeke phela uwe uvuka wedwa ngomntwana ombonayo ukuthi ufana nje naye uhuye nje zihlalele mngani wami. Ngeke. Kufanele oh yini kodwa mngani wami. Kunake uyazi nase Home Affairs mawufuna uhambisa ingane sofuna kunina nengane. Ngizokwenza kanjani? Ngizokwenza kanjani? Ngizokwenza kanjani mngani wami? Ngicela uphume nekhambi. Hey, hayi kodwa funa kade siwasivuka nawe. Yabona nje bangakunine nje nami sizwama ukuyilungisa nakanjani. Hey, sesihambile isikhathi mngani wami, sekuyoshaya u5 phela manje. Oh hey, siyagijima ngesikhathi vele ebusuku. Khona lento kaBhekifa sigcine sithe siyenza njani? Njengoba ngicela mngani wami mina ngisakhungathekile, angazi ngeke senze njani. Ngoba nesinqumo hayi angiboni uba sizona. Qonqo. Hawungena. Hawe ma, sanibona. Hey, kanti wena mngani wami. Hayibo sengithungathe. Usakhumbula kahle kodwa ngakuyalela phela. Hayi bungaba uyakwazi. Bungaba ufundile ngoba ngathi nje kwa right usufikile. Hayibo ninjani la ekhaya? Siyaphila Msimbo. Kwangathi nje ni stress indaba nixoxa ngani? Sikhungathekile uyazi. Yini ndliwa indaba kaBhekifa umngane uqeda kungichazela ukuthi uBhekifa ingane nje akayinakile uthi akuyona nje yakhe. Hawa ishuthi angingazi ukuthi ngafika ngenza ziphi. Nami kunomlisa la obekade ehlupha udadewethu. Hayibo bengambhanqele ngabe dala nje ngenza into easy ngoba indaba yokushaya esikhathini samanje siyaboshwa nje same time. Sabe dala sashisa impahla kulula nginganixazulela mina indaba yenu ngibuzeni ukuthi usho ungangisiza noze ngingakusiza nje ngaphambi kokuthi sifake amaphoyisa noma simshaye. Vele ngikholelwe emaphoyiseni. Iyodwa nje ukuthi sithathe ingane siyoyifuxa kuyena. Khuleka ngeke kuphele ngisho isonto ke lilodwa ngoba ngiyazi impatho yomama nobaba akufana kaze kwafana. Ingane yami kodwa ngiyayithanda ukuthi ngingavuma ukuyohlukumeza omunye umfazi ngoba phela uhlala nomunye umfazi manje. Uzohlula kwalowo mfazi uzohamba. Usho kanje uzohamba kwalowo mfazi. Khuleka nje ingane yakho yabona nje isikhashana nje sincane ngeke kuphele ngisho usuku uzombona uzobe seqhamuka eseyiletha. Ngifuna phela mayibuya mina abuye azohlala lana abuye asinake mina nengane. Ngikhathele funa ukuzenzela izinto phela mina. Konke kwakwenziwa uyena. Oh, samthanda kanti futhi. Ngiyamthanda ngifuna abuye azogada ingane. Aphathe ingane yakhe la. Ayinakekele. Istep sokuqala ukuthi nje simfuxele ngengane okunye nokunye kuzobe sekulandela. Asiphathe kudla, siphathe lutho engane sihambisa ingane thina. Yebo, lokho eyobigqokile, ngizohamba nalokho ekugqokile nje kuphela. Angazi ke nibona kanjani. Kodwa usho uzosebenza le plan yakho? Uzosifunda isifundo kulento sizoyenza kuye manje. Ayikazi iplan yami ingasebenzi, khuleka nje. Ayikazi nje yafela kuyobe kuyaqala phela ngintombi yasemakhaya mina. Ngoba afuna simfundise isifundo uBhekifa. Wenze bangaphinda yenze komunye umuntu wesifazane lento ukuthi ashiye nengane kanjalo. Khuleka nje sosebenza ninga stress. And mina ungiqala la aphume ngemuva uBhekifa ngoba sethule le ntombazane enhle entsha aphinda aqala la zomphuma ngani ukuthi ngiyini. Wethemba, uyangithanda nje kodwa. Hey Wesindi, phuma kimi. Umuntu osifana ngithe phuma kimi. Awunangizwa ngithini? Unginaka. Ngizoze ngunaka. Anginandaba nawe. Nginganichaza ukuthi anginandaba nawe. Ngizoze ngunaka unakeleni. Yabona kahle kahle njengoba ngihleli nawe nje la, uyisefe. Uyile ukuthi uyisefe. Yazi ngize ngabaleka imisebenzi yasekhaya, ngizobona wena wenza lento oyenzayo manje. Leminyaka le, leminyaka nje emibili ungekho uhambile. Ungitshela usemakhaya wena, uyibiza ngani lonto le? Kade ukuphi khona manje usufika nje amazongitshela ukuthi manje wena unendaba nami ushiya imisebenzi yakini. Yonke leminyaka emibili uhamba. Ungekho la, uyibiza ngani lonto le? Anginandaba nawe, ngicela ungihambele. Wafika la nodadewenu ngakuchazela kahle angifuni indaba yini. Awuboni yini ukuthi ngiyakuthanda? Awuboni? Ayikho into engibonayo wena into ongisiza ngayo ukuthi uvele uphume uhambe la ungibangela isicefe endlini yami ngisakwa ngidinga ispace. Wena usifaka ngidinga ispace. Qonqo. Themba. Ubalo. Hayi ngakho ungangivuleli nje. Uhlena amakati la endlini. Ufunani manje wena lihlela? Wathi uzongifonela wangifonela ubuhlena lento eqhwagi leli. Lephi iqhwagi manje? Ufonela endlini uzobona amaqhwagi uzodelela endlini yami. Awungifoneli ngani vele? Uzodelela endlini yami uzobiza amaqhwagi. Into yokuqala awungibuzi kwampilo. Ufunani nayo uba ukubiza. Ngizibize mina, ngizibizile. Ubona awungibizi. Wathini umthetho wanqanqa? Wathini umthetho? Kunqa kanqaka kumina ophethe lo muzi ngantshena ngathi imina ophethe. Angizuthulisa wena endlini wena ngithe hamba. Wena buyela lapho uma khona. Ngiyangizwa wena buyela lapho uma khona. Angindawo ngihlala la endlini angindawo. Ngadlala wena la uyafuna usunalo. Uloba wena kade ukuphi? Angisakufuni wena wahamba. Nawe wena wena uzongiphumela. Wena uzongiphumela nobabili. Angifuni. Angindawo ke mina futhi angindawo. Mina angindawo nje namanga. Hayi phuma wena ngiyangiphuma ngeke ngicela ungimele ndoda uzophuma wena. Yabona nobabili ngizofaka nje. Kahle yini manje. Oyiphathe kahle. Ziphathe kahle. Ayiphathe kahle. Ngizokushaya umasketi. Ngibona lesika. Yes. Ngithi ngiziphathe kahle. Wena ngithe buyela lapha. Angindawo mina. Ngindawo ngoba ngiqoba ngiyahambi. Angindawo mina. Usuka le kwamashu uzongihlupha la. Uzongifonela ngithi ungifona ufuna ukubona lamakhadi. Ngafonela ngithi. Hawu. Ngafonela ngithi. Hayi hayi. Nawe phuma. Ngindawo ke mina ngindawo. Nawe phuma. Angifuni ngifuna ngindawo. Adlala wena la ngindawo mina angiphumi. Amadimoni. Uyapha nje wena uyapha. Hayibo. Hawu. Angindawo. Hayibo walala unangitho hayi baba uphuma wena sophuma. Uzongenza. Hayibo. Abambeke bahlanye baba. Umibani? Bebhekisini. Buthuma mfethu. Wenzani manje? Ufunani? Suka wena la, suka. Yebo. Vuka wena, vuka nini? Ngiyaka wena scoop. Scoop manje ngibizwa ngoscoop ke manje. Nizothiwana. Bebafo. Oyabo bafuna amasimba sida yayi. Ngila mina ngabe ufuna lo bafo. Ngifuna. Ngizohamba nobabili, ngizohamba. Ngindawo mina namhlanje uzokhipha ungqobile la ngindawo. Yabona mina ngonxakanxaka ngibhenywa angiphuza ngenze ngizongazi kahle namhlanje. Mina ngoba ngidlula amasimba. Ubani obhenywayo? Ubani obhenywayo? Ngingazi ngathi. Awuphume ngala Yini wena? Ngingazi kahle futhi. Ngingazi ngithatha kancane. Oza la. Oza la. Oza la. Hey ngimele lento yini ezwa? Engila. Uyaflathelwa lunga. Yewena, yewena. Ethula wena lefa. Ngitheni wena? Ngitheni. Cela ubheke ngapha. Hayi cha ngoba hayi. Manini. Miyeke. Manini, hey. Khona kuthiwa amadlozi. Khona kuthiwa amadlozi. Khona kuthiwa amadlozi. Awufuni umsindo. Hayi baba wemfazi mamzobe. Mamzobe dala. Hayi baba mamzobe phuma phela. Phuma sona sami. Oh mama. Ungambona nkosami akekho ngisho ready. Hayibo. Hayi. Hayibo. Wathi hayi. Ngani konje kwenzakalani? Kanti sikhulume ngani izolo? Sami nangumfazi bese. Beni serious ngalento kanti. Hayibo. Kanti banjani abafazi baseThekwini? Ngani? Hayi mina sengikhohlwe yonke lento phela. Hayi phuthuma kanti bengazilungiselanga nje. Ngishintsha phela sambe. Kanti banjani abafazi baseThekwini? Hayi. Hayibo ngiyazi ke mina lento kanti kusofika siplanet ujike futhi ujike endleleni. Hayi phela mngani mina ngitshela ukuthi hayi ukuthi bangizoza isikhathi bengatshela uba ukukhumbula ngoba akazi kumehlele yini. Hayibo inkinga phela lemfazi. Kanti uchaza ukuthini ukuthi simbokodo fanele sibumbane. Hayi kulungile sobambana khululeka mina sengiredi manje hayi sobambana impela. Sibene sishone khona. Ngeke nizokahle kanjani ngingangishiyi. Yena ngizoyikhumbula ingane yami. Mina bese ngikhohlwe yonke lento phela ngibona ukulala la endlini. Hayibo mfazi ukhohlwa kanjani? Hayibo. Hey, sawubona bhuti. Awu. Hey, all right. Hey, singasho nje ukuthi ngi-right ngoba phela ngosami umoya usawukhipha usawufaka kodwa nje ngisenkingeni. Yazi ubonakala ngisho ebusweni ukuthi awukho right. Kwenzani? Khuluma nami. Hey, sengithi angifike nje lapha kuwe ngizoyibuya ngoba bathi unayo imqasho khona la ngizodinga umqasho. Nakho ngoba ungeke nje uthi umzele nento enhle. Eh, kodwa bhuti iqhamukaphi into enhle ubona kunje nekhwama ngivele ngaxoshwa la ngihlala khona emqashweni wami la beyathi ngiqasheni. Nakho. Nginesiqiniseko sokuthi yabo njengoba baxoshile indaba zakho ngihlupha kabi ngeqasho. Hawu ukhuluma kanjani uma usukhuluma kanjalo wena manje? Hayi, iza nodaba ngilalela. Kwenzakalani? Eish. Uzoqala kuphi nje lolu daba? Hey, bhuti ubona nje kunjena konakele ikhwama yilento ukuthi hey ngisuke ngaphelelwa umsebenzi. So kwaphela umsebenzi laphana bese ngihlala iminyaka lapha nequotation. Yeah. Manje makuphela umsebenzi, hey uma stand uthi ngiyayimela ukuthi ngingarendi manje bengizocela ukuthi ungicuphise inyanga ngizobona ukuthi ngenze njani umsebenzi kodwa nginawo njengamanje. Hey, wazi wayinkinga. Mina kumele ngi-understand ukuthi wena awunayo imali. Ngesikhathi u-right unemali. U-decide ukuthi uyoqasha lapha kaMkhize. Hey, ikusasa laziwa bhuti, ingakho ngizibika nje kuwena ukuthi ngicela usizo. Njengoba nje uMkhize ke esekulaxaze kanje, mina fanele ngiphiphe yonke lento, yonke lo monakalo enwenzile. Ngizozama bhuti ukuthi ngiwufune umsebenzi la ngingawuthola khona. Ngizozama bhuti ukuthi nje ngibe nendawo la ngizokwazi ukufihla khona ikhanda. Njengamanje bangamanje ngundinga sithebe njengamanje angazi ngizolala. Yabo nje angifuni ukudlala ngawe mina. Nginawo impela ama room. Khona maningi amagumbi, awuthambisa inhliziyo. Buke yabo, buke na amagumbi maningi na. Ngijoba ngize kuwena bangitshena bathi unayo umqasho omningi la, ngicela nje ukuthi ngikwazi ukufihla ikhanda, ngiyacela bhuti. Yazi ukuthini mntakababa? Ngizoku-advise nje, ngifuna uyithathe le advice, uyazi uyisebenzise futhi. Kodwa ke isikhathi samanje advice angidingi indawo ukuthi ngifihle ikhanda. Lalelani. Indlela esingayisombulula ngayo le ndaba yakho. Yebo bhuti. Ngoba ngiyafisa ukukusiza. Kodwa la eThekwini nawe uyazi ukuthi sidinga imali. Eish. Sidinga imali. Mntakababa. At least noma i-deposit-ile. Noma u-500 ke at least ukwazi ukungena endlini. Kodwa ngeke ngikwazi ukusiza ungenalutho nje. Ngesikhathi unotho wena kade uqashe lapha kaMkhize kumnandi. Yonke into ibihamba buthebelele. 500 kodwa kube nginawo ngabe ngofuna noma nje kuyigogogwana ngihlale khona anginalutho. Sekufanele ngi-understand-ke mina ukuthi u-500 awunawo kade u-right. Eish. Awuhambe mhlambe khona sobuye sikhulume mhlambe uma usuthole at least 500. Awu mntakababa uyangilahla. Hayi angikulahli. Eish. Wena yenza nje lento engiyishoyo. Lenokunye sobuye sixoxe sibone ukuthi hamba kanjani. Oh hey, hey. Hayi. Ubonga ungekho, kubonga umncane, kubonga okukhulu, kulungile. Ngeke ngizame umngani wami, ngibongile mastende. Akulungile. Yebo, awungiboni ngaphambili ngiyahamba. Uthi ngiyapha uhlangana lokho. Ngiyahamba. Usuyangibaleka manje? Uba uthi ngibalela wena, mangihamba ngibalela wena, ngisakwazi ukuhamba indlela zami. Eh? Wena Sindi, ngakutshela ukuthi ma usenza uyaphi? Ngihamba nawe. Kini uzokwenza njani kini? Anginandaba nekhaya. Mina ngihlushwa abantu bakini lokho bethi wahamba nami. Awukathe time, let's go. Uyangazi khona ngiyakuphi? Uyangazi ngiyakuphi? Uyangazi ngiyakuphi? Uzobona phambili, sambeni. Hey, yazi umuntu osifana nginenkinga eningi kabi kabi ukuthi ungafuna ukuhamba nami. Nginenkinga eningi kabi kabi. Uyazi ngolala khona, uyazi ngolala kuphi? Uyazi. Uyazi. Ngilala la olala khona. Ukuthi ulala phi ngizobona phambili sambeni. Nxa engidlale wena ngihamba nawe. La uyakhona, ngiyakhona. La ngiyakhona, uyangazi la ngiyakhona. Mangukuthi ngolala emgwaqeni, ulala nami emgwaqeni. Yebo. Hey! Angiyavivinya. Ngiyabi ke nobabili. Uphuma phi ke futhi wena? Usuqashe khona la ngikwazi ukuhlala kwamasha, ngikwazi ukuhlala la. Ngibalekele. Ngizothi anibalekele nobabili. Ubalelo ba. Lo angihlangene. Wena nami ngiyala uyakhona sambeni. Uyaphi lo nomoya? Neni. Ngithi nihamba nobabili. Hayi, uyaphi? Yeni ngahleni man. Izala. Hayi, ngikubone kahle. Ngaphakathi ungenzisele ngane. Awukwazi wena usukaphi? Usukani kwani nokwazi wena? Ungenzisele. Iyafana nami. Kube bona mina nama-dress Uyakhumbula phela ukuthi le ngane le wayishisa esesisweni waze ngani ukuthi wenza amadress. Ndathi mina nengane. Kodwa uzosala nayo uzothini unkosikazi yami aphendule? Uzothini unkosikazi yami aphendule? Unokuthula nomntwana. Uyayithatha le ngane. Uyayithatha le ngane ukuze ubone ukuthi uyayikhulisa ingane iwedwa. Uyayithatha. Unokukhulisa yangaka uzohlala naye xanduva lakho lona. Uyayithatha. Lalela, makuthi lo muntu wakho ohlala naye uyakuthanda uzoyikhulisa le ngane naye. Uyayithatha. Akamfuni uzobona ngoba ethatha impahla zakhe. Akahlale naye yakho uyayishiya. Sala kanjalo nengane yakho. Esisimanga ke ngwesi. Ekwethini siphi impahla zakho wena? Ziphi impahla zakho? Uzokuthengela uma? Hayi ngizokwenzela kona izinto kwethini kodwa ke kona ingane yami le. Yabona xa sendiyibuka unina uhleze enditshena kona. Mabhoya namali boy nami ndiyafisa ukondla. Kodwa ke sala sambe. Sibulele le ndlela. Yinde ke indlela le ndlela. Owe ma. Owe. Hayibo, iqolo. Ayi ngeke. Ngiyafokhathala. Hayibo kodwa ngcono ngoba ayibo ngeke ngisahlala kakhulu sekuhlule nala iminyango. Hayibo. Sekuhlule ngibona lonto nami. Hayibo. Kodwa hayi ukushilo ngempela ukuthi kodwa wawumboneni lo muntu onje. Hey mina ngaze ngimthande lo muntu. Awunamanga wena wazwa ngimithisa nje impela ungamthandi. Angazi ke sifike kanjani lapho uqinisa ukuthi angaze ngimthande. Hayibo kahle. Hey uhlaza, uhlaza yezwa. Mina ngifuna uyisebenzisela yena. Hayibo ngiqala nokumbona ayi uhlaza lo mfana ngeke. Akahloniphi ngisho nani enganasi. Hayibo bese eseyibuyisa nje ingane. Akana nembeza ke funa ukuphusha ingane nje ukuthi mhlambe izolimala. Kodwa ngikubone nawe ubusuthambile. Angikaze ngithande. Hayibo ngikubonile mfazi. Angaze ngithande. Hayibo ngikubonile. Ukhona uthambo bokubona mngani wami lapha. Hey kodwa mngani phela nawe bomthanda lo mfana ngibonile kona ukuthi inhlasi yothando cha isavuka. Mngani. Oh ngiyabonga bangani bami ukungixhasa nongixhasa kakhulu yabona nje. Mhlawumbe uzovuleka la esikobheni sakho. Hayi khululeka unga stress nje wena ngengane khululeka nje uzoyibuyisa uzobona. Uzothi kumanje kushubile. Hawu kushubile uyima ubonile bisikhala kanjani? Awuzosifunda isifundo yena ngibonile awuzosifunda na kanjani? Hey hayi simnisi. Na kanjani? Bengaba yini ngaphandle kwenu? Hey mngani khululeka mngani nasikhona nje sihleli soma nawe. Na kanjani soma nawe? Yabo nje iplan yami ayikaze yafela kuyobe kuyaqala ngifike edolobheni. Kufeyile iplan yami. Hayi komele ngithuthe zonke impahla zami nami ngimlandele usisi ngibuyele emakhaya. Hayi kasithemba uzofunda ngempela. Hayi uzosifunda. Ngiyabonga. And nengane ayizumlalisa nhlobo manje. Ngoba phela imjwayela imazi. Hayi siqaqamba nje uzuthi uziqaqamba kanjani? Hayi bafazile bafazi ngeke ayihlukane kuhlwile. Ngeke kuzomele ngihambe ngempela. Hayi sesiyoxhumana ngamafoni nje mfazi. Hayi. Hey, ngiyabona ntwana yami. Nini Bhekisini mfethu. Hamba kanjani mfethu? Mani hamba kanjani so? Mani yini manje umsindo yini manje umsindo? Mfethu ngicela ungisize mfethu azanginayo indawo yokulala mfethu. Hayibo Themba. Hayibo. Yini manje yini? Bazama inkinga nizoletha ezinye inkinga Themba wenzani ngomfethu? Mfethu ngicela indawo yokulala mfethu ngihlushela abantu besifazane futhi ngiphuca ingubo zami. Yimi kwenzakala lapha ubuqeshe khona. Kuphela Masindi. Awunawo umshunqiso mfethu. Ufuna umshunqiso labantu. Sisela abanye abantu. Mfethu ngidinga indawo yokulala. Mngani wami ngidinga indawo yokulala nami endlini kanti ngidinga indawo yokulala mfethu ngisenkingeni mfethu. Uzolala kanjani nabantu bakho la phakathi? Mina ngeke ngimele mfethu lento. Awubamba baphuceza. Naku nami nginenkinga zami ngoku. Ngiyakubamba mbambe wena. Uyezwa mfethu. Uzokwazi hayi ima sindi ima. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.